Mbukeli kubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngwakwaSokhela alikhe elishonal ngena indaba zalo ake sibheke nazo ezinohlonze. We have many leaders in the ANC who are going to be coming out from all parts of South Africa to campaign. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi maduze nje iqembu lizofaka omakade bona bazoba yingxenye yokuqomisa amavoti njengoba kubhekwe okhethweni likazwelonke kwezokwethwasa. The roads in this province are full of potholes. Crime is devastating our communities. Umholi IFP uvele Nkosini Hlabisa ubeqhubha umkhankaso wokhetho eFree State nalapho etshele abalandeli beqembu ukuthi ubugebengu ngenye izinto abazobhekana ngqo nazo uma bengaphumelela ukhetho. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi maduze nje iqembu lizofaka omakade bona emkhankasweni yokuqomisa amavoti njengoba kubhekwe okhethweni likazwelonke kwezokwethwasa. uRamaphosa uchithe impela sonto eqomisa amavoti endaweni ezahlukene kumasipala weTheku. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uchithe impela sonto eqomisa amavoti ezindaweni ezehlukene kumasipala weTheku. Lezi zindawo zikhungethwe inselela efaka phakathi ububha, ukungalingani kanye nentuthuko engekho. uRamaphosa uthi abaholi be-ANC baphambilini sebezoba yingxenye yomkhankaso wokuqomisa amavoti. We have many leaders in the ANC who are going to be coming out from all parts of South Africa to campaign. And it all depends on the programs of those individual leaders. And the time, place is something that is being determined, and they will come out because they are ANC. Uqhube wathi uhulumeni we-ANC usendleleni efanele njengoba nezwe seliqala ukuvuna izithelo zohlelo lweqembu elibusayo lokuvuselela umnotho wezwe. We've now become the largest economy on the African continent. Nigeria and Egypt having been up there, they are having their own challenges, and South Africa is now the largest economy on the continent, and that position in itself attracts more investors because they see that this is a country that is reforming various processes, and it's a country that is going somewhere. uRamaphosa uthi baningi abatshali imali abathatha iNingizimu Afrika njengesizinda esivundile sokwetshalwa kwemali ngenjongo yokufukula umnotho wezwe. Ngingusamkele Maseko ngibele izindaba ze-SABC kwaNgcolosi. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi uma iqembu lakhe linganqoba mhla zingama-29 kuNhlaba okhethweni kazwelonke nezifundazwe ingashabalala inkinga yekweletu zabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme. uMalema usho lokhu ngenkathi ekhuluma nomphakathi waseMidrand esifundazweni eGauteng. Umengameli we-EFF ube mdibi munye nomphakathi waseMidrand ngenhloso yokubhunga mayelana nomqulu weqembu ezethembiso zokhetho, imgomo eyisikhombisa yeqembu kanye nokuthi iqembu lizoyixazulula kanjani ingqinamba ekhungethela kuleli. And the issues of us as being business people around the area whereby we cannot expand due to the lack of land that we need to expand in our business. By the time I finish doing my master's at UP, I might be owing them $500,000 and have to pay that even before I build my grandmother's house. Ngenkathi ephendulo bekubuziwe, uMalema uthe isikweletu zemfundo ephakeme singaxazululeka uma ngabe iqembu lakhe linganqoba okhethweni likazwelonke nezifundazwe okuyinto ekhona emqulwini weqembu ezethembiso. Student debt, there's no what do you call it, time frame, because it's done immediately. It's part of the presidential speech that all of the student debt must be cancelled. Why does it need 5 years or anything? Uqhube wathi engaqinisekisa ukuthi uqapha laba ababesebenza njengabo umthetho ngesikhathi sobandlululo baphinde benze ubugebengu. The EFF government will prosecute apartheid agents. We know them. We know the operators of Flag Plus. We are going to go after them.
Malema uphinde wanxusa ukuthi value NSFAS. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Zimande uhlakaza ibhodi leNSFAS esikhathini esingangesonto esedlule wabe selibeka ngaphansi kweso lomlawuli. Lokhu kusho ukuthi iso lomlawuli yilona elizobhekela ukuphathwa kwesikhwama. Umholi we-AFP uvele Nkosi Nhlabisa ubeqhubha umkhankaso wokhetho eFree State njengoba iqembu lenkatha lisembhidlangweni nokuvukuza abalandeli nakwezinye izifundazwe. Utshele abalandeli be-AFP eVelkom ukuthi abekho abatshali imali abazofuna ukufaka imali yabo eNingizimu Afrika ngenxa yezinga eliphezulu lobugebengu. Uhlabisa uthi udaba lobugebengu ngokunye abazobhekana nakho ngqo uma bengaphatha uhulumeni. Udaba lwenkinga yokucisha kogesi ezweni lusetshenziswa amaqembu amaningi ezombusazwe njengephuzu elibalekile kuwo njengoba eqhubha imikhankaso yawo yokhetho. I-IFP nayo inombono wehlukile ngendlela engaxazulula ngayo lenkinga yogesi. IFP-led government will not say what was said by a member of the ruling party during the debate of the SONA, where the member of the ruling party said load shedding is not the end of the world. What a shame to the ruling party. The IFP says load shedding has marked the end of the world to the business in South Africa. Maqondana nodaba lwabokufika abadabuka kwamanye amazwe, umholi we-IFP utshela abalandeli beqembu ukuthi labo abangenawo amakhono adingekayo kulelizwe kuzofanele ukuthi babuyele emazweni abadabuka kuwo. We are not afraid to say it boldly. The foreign nationals must be assisted to go back to their respective countries. Umgcini mafa weqembu ukholelwa ukuthi bazokwazi ukuzuza ongenani isihlalo esisodwa eShamthetho eFree State emva kokhetho. We live in hope, and we hope that your viewers from the Free State who are listening will support us, not only here in the Free State on the regional list, but also support us nationally, because there are 3 ballot papers that we're going to have, your regional, your region to national, and your national list. So we would like people to support the IFP. Ubuholi be-IFP buthi leli qembu yilona kufanele lethenjwe abavoti ukuze lenze uguquko olungcono ezimpilweni zabantu. Umholi we-Patriotic Alliance uGayton McKenzie unxuse izimbono ezakhelene nezindawo eziseningizimu yeTheku ukuthi zithuthukise lemphakathi. Zakhamuzi ke kulezi ndawo zithi ubugebengu kanye nedakamizo okudlangile kule ndawo. The issue we're having is that you look at Wentworth. This area is surrounded by industry. You have the refinery, you have factories. Wentworth is it's in the middle of industries, but there's a 95% unemployment figure here. It cannot be right. Usihlalo kwaZolonke ANC uGwede Mantashe uthi empeleni bebambe irally esishixho ngaphandle kwasePulukwane Limpopo nalapho ekhulume nabalandeli beqembu. Izakhamuzi zaku Ward 10 kulindeke ukuthi ke zibambe iqhaza okhethweni lokuchibiyela ngolesithathu ngemva kokuboshwa kwalowayo ikhansela le-EFF. Abalandeli be-ANC bagcwalise inkundla yezemidlalo bakhala ngokuthi bafuna ukubona izinguquko emphakathini malungana nokulethwa kwezidingo. We struggle with water. The community is complaining. Old people are also complaining. What I want to hear from Mr. Mantashe is his plan on how to eradicate crime in this area and also bring us water. uMantashe ukhuthaze ikhansela lewadi kule ndawo ukuba libeke eqhulwini izidingo zomphakathi. Kusenjalo iANC nethemba lokuthola amavoti enele ukuze izuze isihlalo okhethweni lokuchibiyela ngolwesithathu. We expect you to perform, and we don't want people to listen to excuses. People must expect higher quality of service from you because you are a cadre of the movement. uMantashe uphinde wathi ukumiswa kohlelo lokucisha konga ugesi njengamanje akusikhona ukuheha abavoti. For 28 days now we've not had no savings. Not because there are elections, because we need electricity. The ANC connected our people to electricity when they didn't dream about ever accessing electricity.
Amaqembu ezepolitiki ahlukene okubala kuwo MK Party, Action SA kanye ne-EFF nawo azokhankasa kuleli wadi ngoLwesibili. Ezinye zakhamuzi emurulongweni eNorthwest zifuna iANC feze izethembiso zayo. Iqembu elibusayo behambisa umkhankaso kule ndawo nokho izakhamuzi ezikhulume neSABC zithi zibona sengathi leli qembu lizinaka kuphela ngesikhathi sokukhankasa bese lingazifezi izithembiso zalo. Abalandeli beANC babuthane enkundleni eMoroleng begqoke umfanisano weqembu. Umbalula kanye nabanye abaholi beqembu eNorthwest baholela umkhankaso. Ezinye izakhamuzi zithi ANC kumele ifeze izethembiso zayo. Mostly labantu abasiholayo abayazi into abayenzayo uma sebethola amavoti ababe besayifeza izethembiso zabo. Basithatha kancane uma besakhankasa benza imicimbi ephezulu kodwa mase sibavotele asibe sayibona inguquko. Umbalula uthe bazokwenza kangcono. One is found to be or alleged and all of that, they must stand on their own and leave the party regalia and the emblems and everything and then go and fight what you are accused of. The ANC is unambiguous in the fight against corruption. Umbalula uthi bazimisele ngokulwa nenkohlakalo uzoqhubeka nokukhankasela iqembu eClerkstop. Izakhamuzi zasemqhokweni emaXesibeni Eastern Cape zithembisa ukuduba ukhetho uma zingakhelwa ibloho kule ndawo. Ngenyanga edlule uphiko lwezindaba zeSABC lwabheka usizi lwasesigodini futhi ke kwenziwa izethembiso zokuthi iqalwe umkramo wokwakhiwa kwebloho. Kepha kuze kube manje akukho osekwenziwe. Bonke abemi belizwe loMzantsi Afrika abaneminyaka phezulu kwe-18 banelungelo lokuvota. Kodwa abahlali banomandla bakhokisa ngokuba abazokwazi ukuba bavote nanjengoko betyhola ngokuba oko bafaka isicelo sebloho asikamanyelo kunanamhla oku. Ukufikelela kule ilali kufuneka uhambe ngenyawo utshiye imoto ngaphetsheya. Lo gama abo baswelekelweyo kunyanzeleka kuba imizimba bayithwale emagxeni bacanda amathafa. Abantwana kunzima ukuya esikolweni, abantwana kunzima ukuya ezikliniki, ogogo kunzima ukuya kukliniki kubaye bokogqirha kuhambeka kanzima ke inzima indaba enathi asazi bange xa ngoku kuzovotwa sizothi sivotela ntoni xa sithwele nzima kangaka. Le indawo yokuwela eyenziwa ngokuba kudityaniswe amatye nesimenti. Siye sayifumana ke igrant engange 35 million uku-accommodate zonke bridges nendlela eza affectwa yi-disaster. Nakuba ingekoneli kodwa ke u-35 million le uzawucoverisha umhlotsheni nezinye i-bridges ezithe zachongwa ezibonakala zizona zi-critical okwangoku. Kodwa nangona kunjalo abahlali balommandla bathi oko belinde ezisithembiso. Esi step kwathi 300 years sikhona. Kwafika imvula nje, mhlambe basakha ngeMonday, ngeweekend kwafika imvula njengoba saba nje. Ke bemane bethi bayeza bazosilungisa. Kwaze kwamoshakala njengobona kunje. Dinkululeko Nyembezi wendaba zeSABC emqhokweni emaXesibeni. Umasipala wesifunda eAlfred Nzo esifundazweni Eastern Cape uthi udinga imali engu-20 billion wamarandi ukuze ukwazi ukuqala phansi inhlelo zokuphakela amanzi nenhlanzeko. Ukuthola ke amanzi ahlanzekile kungenye inselele eziningi emphakathini yasemakhaya kulesi sifunda. iAlfred Nzo ichophe kwidolophu ezikumntla-mpuma wephondo leMpuma Kapa. Yenye yeengingqi ezithwaxwa kakhulu ingxaki kakhesekile nonqongophala kwamanzi. Zimbi ilali zinabo ompompi bamanzi kodwa nkqi ukuphuma amanzi. Asinatepu apha sinazo njengegama ngoba zikhona zona zazofakwa kunyaka ndingawazi uba kwangonyaka ongubani. Safakelwa itepu zaphuma nje zange zigqibe nonyaka. Unyaka lo gaba indi bento ndithi unyaka zazugqibile zange ziwugqibe. We understand that we do have challenges of water. I've explained to the communities and to the ratepayers or whosoever or to the stakeholders that our frustration with water is that we are short of 20 billion for water to be covered in the whole of Alfred Nzo. Umasipala wase-Alfred Nzo uthenge iinqwelo mafutha kunezigadla ezoncedisa ukuhambisa amanzi kwiilali ezithwaxe kakhulu kunqongophala kwamanzi.
sathenga imoto eziyi-30 kwezo moto eziyi-30 khona imoto eziyi-pool cars ezokusetyenziswa nje phakathi ezi-ofisini. Abahlali balamkele liphulo kodwa bathi sisisombululo sethutyana esi bafuna urhulumente aqwalasele umcimbi wamanzi kulo mmandla. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMaxesibeni. Umndeni wasemdantsane Eastern Cape ufuna impendulo emva kokushona kwengane neminyaka emithathu engene emgodini wendlu yangasese eNkulisa ngoLwesine. Usapho luzilileyo emva kokushiwa imveku. Olusapho luthi unenceba Mboteni ibingumuntu onamaphupha emncinci enjalo nabahlali banxunguphele. Olusapho lufuna impendulo. Kodwa mna ndibuhlungu because nilahlekelwe. La mntana ifuture yakhe asiyazi babizwa kanjani, yaziwa ngophezulu. So which is inqamkile. Ukanti abanye abazali bafuna ukukhupha abantwana babo kwesi sikolo. Suppose uhamba itoilet ikhuthwe kwalamini esehlo awusuppose bayichithiwe. So ithetha ukuthi lonto leyo ke isezawuhlala ngolahlobo abantwana bethu akho busafe apha. Kukwamemelelwa nongenelelo lesebe lezemfundo. Bekumele into kokuba asixoxe ngento esifana nezi. Le crash xa sijonga the infrastructure indenza ixhala kuba into enemfundo is guided by the minimum norms and standards for public school infrastructure. Isebe lona lithi liza kuphefumla ngalomba kungekudala. Inzame zokuthetha nomnini wendawo ziye zaphanza. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Kuchichima injabulo kubathandi bomdlalo weshashalazi esifundazweni kwaZulu Natal. Umdlalo omusha iThe Spirit King idlalwe okokuqala ePlayhouse eThekwini izolo. Lo mdlalo udaba olumayelana nokuqala kweAfrican Indigenous Spirituality. Lo mdlalo weshashalazi ohlabahlosile uxoxwa ngeso lemboni uDokotela uZwelezwe Radebe onesiphiwo sokubona izigameko ezingakenzeki. uRadebe wazalelwa esizweni samaHlubi. Ugxile ohambweni lukamoya uphinde uchaze ngezigameko ezenzeka empilweni yakhe ukuze afike esigabeni akuso. Isizwe samaHlubi sihlonishwa kakhulu ngolwazi olunzulu kwezomoya wokuphilisa. Umsunguli, umbhali kanye nomdidiyeli walomdlalo uMbongeni Moroke uthi lo mdlalo weshashalazi owuchungechunge utshengisa ngokusobala ukuthi izwekazi laseAfrika luwumsuka wemoya ephilisayo. Umuntu omnyama walahleka phela awuzuyazi lemseni ngoba yayinto lemseni into yaseAfrika eyatshontshwa the concept ezinye izizwe. So but manje ngalenkosi yomoya iye yaphuma. uMoroke uthi kusukela emandulo iqhaza lezwekazi laseAfrika lithathwa njengelimqoka kakhulu ngokuba nabaholi abafana nemboni uRadebe. Uthi labaholi bahlanganisa abantu nomdali. Lo mdlalo owuchungechunge uzoqhubeka ke nakwezinye izifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lesikhombisa kusihla kanti ke lezi ndaba benizethulelwe yakwaSokhela inkosazana uManzuzu umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.